Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili Radio Inkezi. Igama lami ngumphathi Nguthuthunga Khumalo-Bathi la sibona amagumede. Ngala kwethu-ke la amakliphu alandelayo amakliphu yabantu abaqhubekayo bakhuluma enkonzweni esikhumbuzo ngomsakazo Ukhozi FM. uMandla Magwazi zobe edomele kanje laphana njengoba inkonzo esikhumbuzo yakhe iqhubeka laphana emsakazweni Ukhozi FM ku-M1 laphana eThekwini-ke laphana-ke mangabe useduze neTheku ngane zakwethu. Nangomunye-ke ebekade bekhuluma Isithamelwambe lo mcimbi akuze uthi khulume wathina. Mayu, Eunice, nangibiza kanjani manje nje. Unje wangicinelela. Yabo njengoba usho nje, njengoba nisho kanje nobabili. Ntombi yini, kunje ngoba nje nisho nje wangikhetha nje. Wabona kwanele wasethatha ngisho umyeni wami. Waba kwakhe. Safika nonje wacinelela wathi asambe siyekithi. Sasinehobby kathi asambe sejozini sidlule ekhaya. Safika ekhaya kwathuma akekho uphume ngetruck basemsebenzini. Wathi ngoba ngeke uhambe ngambona uma wami uzohlala. Asabe nawe semsebenzini wakhe siyohlala. Wafika ngempela umama behamba ngetruck noma nabanye. Kwenzela intando kaNjinju basihlanganise. Njinju bawuma ukathi Eunice. Solo ngilolanga kumina uMayu. Manje Mayu nje baso nje sikhuluma ngani. Ngiyabonga Zamo. Wenqu sithandwa sami. Sesibonana sekunje kodwa kulungile. Zamo kunje bethanda uba ubaba. Nje yabuya ngitshela ukuthi hey mina ngubaba ngikadile lapha ekhaya nje ngamfundo uthola lengane. Lo zama sengidijimisa around isixuku sagesi wena. Angifuna hambe kancane akenzanga lutho ukuthi nje ubuye late. Awujinji. Ngiyabonga kakhulu. Unje hayi ngidaba ngayixoxa buyathi hey ubaba wami usengena ekliniki igcwele phama kuthule azama klinika asemafama. Wathi hey ngithuleni lalela. Niyamazi ukuthi uzokhoza. Bazongidlengela. Niyamazi uNjinju wami. Yimina ubaba wakhe. Enamahlaya. Kwathula ekliniki nabagulayo bakhohle bagula efuna nje bambone.